Ngiyababingelela abangcwele egameni lenkosi yethu uNyazi wezulu. Inkosana yakwaMbhele ejozini phansi kaMshumayeli uhlatshwayo entendeni thempeli. Bangcwele, uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu. Ngokomsebenzi ngila eThekwini, kodwa lo msebenzi engiwenzayo bangcwele nguphiwe uShembe uNyazi wezulu. Kuthe ngenye imini ngise Pine Town, kwafika isibonakaliso kimi ngilele ebusuku. Uma ngilele nomuntu ngibona ngisohambeni, lolu hambo lolu engilohambayo ngihamba ngedwa, kodwa ngihamba endleleni ehamba abantu kuphela. Lolu hambo lolu luqonde nge esangweni. Uma ngihamba la ngilithola isango, ngifike ngingena phakathi. Uma ngithi ngiyangena ngaphakathi bese ngifica ubaba omkhulu uBhombela isitimela samampondo umile ngaphakathi. Ebese ethi mntanami, awu usufikile? Ngithi mina yebo baba sengifikile. Ethi asambeke mntanami. Bese siyahamba, uma sihamba bangcwele. Ebese uma ngibuka phezulu ngibone into engakaze ngayibona emhlabeni. Ngibona ilanga elikhanya ngendlela ehlukile. Ukukhanya kwaleli langa uma ngikuqhathanisa nelanga elila emhlabeni, leli la emhlabeni ngathi kukhanya ikhandlela. Bese siyaqhubeka nohambo. Ehambeni kwethu bangcwele bese kuqhamuka into emhlophe phezulu eyingathi inyoni iyandiza lento. Ekundizeni kwayo lento lena ngangiyitshela ukuthi inyoni, kanti cha akuyona inyoni. Yandiza lento yaze yazofika phansi. Mayisizofika kithi kwase kuyabonakala ukuthi akuyona inyoni, inkosazana le. Yafika phansi yabeka phansi inyawo yasivala amaphiko. Sahamba sengiphakathi nendawo mina. Uma siqhubeka nohambo ebese phambili sithola indlela eyimbili, okugravel osesandleni sokudla bese kuba yitiyela esesandleni sokunxele. Ebese ubaba omkhulu afika phakathi kwazo lezi indlela bangcwele. Athi bantu abami, kulezi indlela eyimbili eyilapha emva kwami, nifuna sithabathe yiphi indlela ngoba indlela ebheke kwaShembe inde, nifuna sihambe ngayiphi indlela? Nama ngazi impendulo ukuthi ngangiyithatha. Kodwa ngathiwa sengiphendula ngathi mina ungcono ugravel ngoba ngujwayele le emuva lapho engiqhamuka khona, kanti itiyela liyangishisa. Uma ngilibuka itiyela lakhona lihle ngathi linensuku ezimbili lakhiwe. Ebese kube ngathi sesiyavumelana ukuthi sonke sihamba ngogravel. Ubaba omkhulu kuphela ogqokile enyaweni, thina sobabili nalenkosazana sihamba ngeenyawo. Uma sihamba la sithi nje siphathi nawo lo gravel lo. Ebese futhi eyama futhi ubaba omkhulu athi, bantu abamntanami uyayikhumbula indlela ezimbili lengifike ngakubuza umbuzo ukuze ukuthi yiphi indlela ofisa sihambe ngayo? Ngithi mina yebo baba ngiyakhumbula. Wathi mntanami unenhlanhla. Mntanami unenhlanhla ngoba lezi indlela ezimbili abaningi ziyabehlula. Khona indlela ebukeka iyinhle phambi kobuso baba, kodwa la ibheke khona ibheke esihogweni. Wathi mntanami kunendlela ebuhlungu uma uyinyathela la, uma uyibuka la uhamba khona, kodwa la ibheke khona ibheke uNkulunkulu. Wathi mntanami lezi indlela njengoba zimbili abaningi, njengoba zimbili kanjeyana ziyabehlula abantu abaningi. Ekubehluleni kwazo bathatha lena eyitiyela enhle phambi kobuso babo, kanti ayibayisi kuNkulunkulu ibheke esihogweni. Bese eyaphendula kuba omkhulu siqhubeke nohambo. Sithi nje sihamba bese ngifica umbuzo, ngithi ngicela ukubuza baba, ngizwa kuthiwa kunokhokho bethu abadlule emhlabeni, ngicela ukubuza ukuthi bahlala kuphi kulelizwe elihle kanje. Uma ngithi ngibuka utshani bakhona ngathi buyaheshwa ngendlela nje obulingene ngayo, akunamsindo, umsindo engawuzwa wezinyoni amahlokohloko kuphela. Uma siqhubeka sihamba bese ngiyambuza ngithi mina ngicela ukubuza baba ukuthi okhokho bethu bahlala kuphi la kulelizwe elihle kangaka? Athi mntanami ufuna ukubabona? Ngithi mina yebo baba ngiyathanda. Ebese ngathi sikhuphuka intaba, lezi intaba zimbili. Sehle kweyodwa, uma sehla phakathi kwazo lezi intaba kunendawo engathi umfula onamanzi ahlanzekile ongawaphuza ngisho womiwe. Ebese sima eduze kwawo lo mfula, uma sima eduze kwawo ebese yakhomba ngaphesheya kwakhona
kunenhlabathi emnyama njengoba uma ubuka i-truck inhlabathi esuke ichithwe i-truck iba yigquma kanjalo. Uma eyikhomba le nhlabathi athi mntanami okhokho benu abadlule emhlabeni sebeqede iminyaka engama200 behambile emhlabeni abakafiki lapho kuyiwa khona. Kungithuse lokho ukuthi iminyaka eminingi kangaka okhokho bethu abakafiki lapho kuyiwa khona. Athi yebo mntanami kunjalo ngoba kungenxa yemisebenzi yabo abahambe beyenzile emhlabeni. Abanye babo bahluleka ukungena ngaphandle kwegate, ngaphandle kwaleli sango ungene kulo ngenxa yemisebenzi yabo. Isango lifuna ukubafaka bona bodwa, hayi nemisebenzi yabo. Bona bafuna ukungena ngaphakathi nemisebenzi yabo. Ebese yakhomba la mekhomba lenhlabathi lena athi mntanami okhokho benu babhajwe la thina boShembe isihogo sethu sokuqala lesi esasenza ukuze kubonakale ukuthi wonke umuntu owonile oyiphula umthetho simgweba ngalendlela. Isihogo sokuqala lesi. Uma ikhomba lenhlabathi bese ivele iyabila lenhlabathi. Uma ibila njengeparish libila ebhodweni. Lolu daka lolu lubila luzishunqa intuthu phezulu. Kodwa into eyangethusa bangcwele ngezwa into engakaze ngayizwa emhlabeni. Ngezwa isililo siqhuma phakathi kulolu daka lolu. Okubuhlungu lesasilile ngasizwa akuvelanga ngisho isandla enhlabathini ukuthi mhlambe bathi bacela usizo. Kwangethusa lokho wathi mntanami usathanda ukubabona na? Ngathi mina cha baba ngiyesaba. Wathi kulungile samba. Samlandela sesiyahamba sesigudla lomfula lo. Masugudla lomfula lo. Ekugudleni kwethu bese siphathi nendlela nje esasihamba kuyona. Ebese yama futhi ubaba omkhulu athi mntanami uthi ubaba ngubuyisele emuva. Kodwa ngaphambi ukuthi ngubuyisele emuva ihogo eziningi ihogo osazoyibona thina boShembe uma uphinde wazuza inhlahla yasezulwini uyoyilanda siyokulanda futhi uzoyibona lezi ihogo ngoba kunesihogo esisivule nje maduzane sisivulile ngenxa yabantwana bami abangafuni ukulalela engafuneni kwabo ukulalela abantu abambadlala uFacebook. Lo Facebook no WhatsApp lona abawudlalayo lona mina engingawufuni. Ngakho sengize ngabona kuyisinqumo esikahle ukuthi ngithathe ngivule isihogo esigcwele amakhosana namakhosazane kuphela. Abantu abadala abekho kuso noma bekhona bayingcosana kodwa iningi labo amakhosana namakhosazane adlala uFacebook. Kodwa mntanami uma njengoba sengutshelile uzojika ke mntanami ubuyele emuva uyoxoxela abantu ukuthi thina boShembe sikukhombise ini. Uzohamba mntanami umhlaba wonke. Ngase ngiyabuza ngathi baba ngicela ukubuza lezi inkolo ezingaka egcwele umhlaba wonke zikuphi pho zona la? Wathi mntanami zonke lezi inkolo egcwele umhlaba wonke yizinkolo zami lezo, abantu bami labo ke. Ayise ngiphendula futhi wathi mntanami ngicela ubuyele emuva. Sase siyajika uma sijika siqhubeka sihamba. Masiqhubeka nendlela sihamba. Masisifika esangweni lapho engene khona ebese inkosazane iyandiza. Ihambe ivula amaphiki ihambe njengenyoni. Ebese ethi mntanami hamba uye emhlabeni. Lapho yobukhona nami ngizobe ngikhona. Uyoxoxela abantu ukuthi thina boShembe sikukhombise ini. Uma ungakwenzanga lokho asizophinde sibonane nawe elizayo. Wayesengipha isibusiso ngathi nje ngisamukela kwesithathu isibusiso ngaphaphama. Uma ngiphaphama inyembezi zigcwele iskipa zigcwele amehlo. Ongangokuthi uma ngiqhathanisa umndeni oshonelwe uma ukhala ushonelwe umndeni oshonelwe ngathi ukhala kangcono ukunale nto engayizwa lapha ngoba okunye ukukhala lokho engakuzwa lapha engingakaze ngakubona emhlabeni engingakaze ngaze ngakuzwa emhlabeni engingazi noma umuntu omdala noma umuntu omncane kodwa ngezwa bekhala kabuhlungu ngendlela nje ehlukile ngaphaphama esethe kimi uShembe mntanami uhambele umhlaba wonke lapho yobukhona nami ngizobe ngikhona. Ngakho bangcwele ngicela ukudlulisa ukubonga. Ngibonge ngiyinkosana yakwamBhele iminyaka yami iwu25 ngokuhlala ngise Pine Town
la eThekwini, kodwa ekhaya kusejozini, ekhaya komama, bese kuthi ekhaya kobaba kukaMbhele Empangeni eNtambanana. Ngiyabonga kakhulu bangcwele, inkosi inibusise.